bafowethu. Yebo. Yes. Ay. So kinsisi. Uyazi mntaka baba, ngiyakubingelela ekseni kuyisonto egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile. Vuka sikhuleke on YouTube, siphe sihle mpembe on Facebook. Lithi izwi kaNkulunkulu kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Lithi izwi likaNkulunkulu luyeza usuku lapho thina sonke njengabantwana bakaNkulunkulu siyohlangana sidumise inkosi. Kodwa ngiyafisa ukusho namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu akakhohliwe. Lithi izwi likaNkulunkulu ngelinye ilanga uNkulunkulu wamkhumbula uNoah kanye nazo zonke izilwane ayekade enazo. Mhlambe kungenzeka ukuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu usekhohliwe. Mhlambe kungenzeka ukuthi ubona izinto engathi ziyadileya. Mhlambe kungenzeka ukuthi ubona ngathi ushiyiwe. Kodwa namhlanje ekseni ngifuna ukuzoqinisekisa ukuthi mfowethu uNkulunkulu unendaba nawe. uNkulunkulu kunento ayilungisayo, ayilungiselela wena mntaka baba. Mhlambe ngabonakala ngathi akubonakali, kubonakala ngathi akuyeki phambili. Kodwa namhlanje ekseni ngifisa ukuzosho ukuthi ikhona inkosi yamakhosi, ikhona inkosi ephila kuze kube phakade. Akhona amandla angaveli kubantu, akhona amandla angaveli emthini, akhona amandla angaveli enyangeni, akhona amandla angaveli kumuntu odalwe njengami nawe, kumuntu ozelwe ngosifazane. Akhona amandla angaveli kumuntu ngelinye ilanga naye ozodlula kulomhlaba. Kodwa khona amandla asezulwini. Mhlambe ngenzeka ukuthi awukazi wa experience, kodwa ngiyafisa ukusho namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu kunento eyihlanganisayo, ayihlanganisela wena. Lalela mfowethu, le ngoma lena isivezela ngokusobala ukuthi asipheleli la kulomhlaba. Ikhaya lethu alikho la kulomhlaba. Ikhaya lethu lizohamba lihambe liphele la emhlabeni. Kodwa awubusisiwe umuntu olungisile indlela yakhe. Elithi izwi kaNkulunkulu thina sonke sisazobonakaliswa esihlalweni sakhe sobukhosi. Kube yilona loyo alade ngakwenzile khoshadaya. Yakutshela mntaka baba, yakutshela mfowethu, mina nawe sisazobonakala phambi kwesihlalo ongazange ubonakale kuso before. Mhlambe kunendawo enkulu owawukade ufisa ungena kuzo kuze kube namhlanje awungenile kuzo, kodwa khona indawo alasuya. Kunendawo wena osazongena kuyo la kuzongena khona lokhu uhlobo labantu. Shanaya Khazima.